Ey ngoba Msholozi sisizukulwane somhlaba owabhubha ungakawafezi amaphupho. Ngelinye ilanga ngiyoshintsha ngibe incwadi enoyibhalela incwadi eyofundisa umhlaba ngempilo. Mhla ngidlula emhlabeni umzimba wami nuxilonge ningawugqibi nezinkulumo ezafihla olimini. Sesahlala ngokujeqeza nokuhlala sifika singasashawa. Mina Nkosi anginacala owangithela ngechilo yilo wangibiza ngegwala lempilo. Ubuhlungu obusala izolo lobu Nkosi emhlane engibuthobayo phambi kwakhe imina ozithobayo. Athi omunye mina njomane enhlabathini ngabe sengaba mathambo ngasizwa imibhalo yakho ngifuna ukuzikhunga ngentambo. Ngakho umbuyiso ethemba ebese liqala ukuphunyuka embhalweni buya. Izinkondlo zakho ezabulala umcabango wokweba ngothi mhla ngidla imbuya. Kusayizona lezi ezangikhuza mhla ngicishe ngiphaphama embhedeni nomfelokazi kaDube esazilile. Umzimba uyakhathala Msholozi inhliziyo esafunayo. Athi osemjolweni mina umama uyena owangihlohlela ukwendela emzini obusayo. Ngakho ukuthi angimthandi umuzi kayise ufakazi nobona mhla navuka ngilele nomfowabo.